Abantu bangazi kakhulu. Khona nje ingoma abangazi kakhulu ngayo eyayithi utsholo bofana yithi lo mfana uyedelela uyedelela lo mfana uyedelela ungiphuzisa utshwala bakho ungibize ngobhuti kanti ufuna ukungidelela ividiyo yokuqala ke le yakhe ku TikTok ngonyaka kwaku 2021. Yes. Kwaku 2021 manje badla ushaya imillion lo music video leyo. Maningi kakhulu. Hayi ngine number yesikhova la. Liyaxoxa lesikho. Ngine number yesikhova, ngine number yesikhova. Noma ihlalo nje sengibeke sona ayisiyashisa. Kodwa ayisengihleli ke phela. Ukubeke ukuthandela. Hayi uthi anke ngihlale ehlalweni sakhe manje sinikeze mina ngokusemthethweni. Umthandeli futhi ukubeka ube inkosi uMaskanda. Ya ungibekile impela ufama nqe. Unginikile lokukhosi. Unginikile lokukhosi. Sashisa. Siyashisa kodwa ngizosithatha ke phela ngoba into engandele bani. Into engandele bani. Ngiyakuzwa mfowami. Mama upho baba khathole jwale yabo. Mbukela Perfect TV lapha emakhaya, ngiyanibukela igama nguShepado waManqele. Ngidabuka ngapha phansi kwahlabisa empembeni isigodi. Akasomfula nenqubeko ngithola lapho ke. Njengekhansela lePerfect TV sengiphinde ngadeliver futhi. Nali please phakathi. Nali yogurt. Laze lonke. Mfethu asikumukele Perfect TV futhi sibonge isikhathi sakho. Lo bingelelayo ke yogurt into ezimnandi matha ngentombi emhlophe engadlelwanga igadiyo ngoba athi ayoqoma kwasibingaqoma kajama kwabana ngomo uyobhadalwa ngani uma sebenze idla abanye beyigodusa uma dayisa ngesibona noma godu kanti hambani bafana sifeni shooting ngofika ukwesemsekuseni umfana ekhonjwe ngaphambisele esikolweni mayiqede bemshaya uthisha kodwa kusenani impilo yami siyobekezela ubathi intombi simqabula iguqa ngamadolo ayikwazi umqabula zimini. Hey, angibonga mfethu ukuthi ufike uzosivakashela namhlanje. Ngibonga nje nesikhathi sakho ukuthi mfethu uma sikufonela sikucela ufike nahambele. Hayi. Mfethu intombi ziqabula ziguqa ngamadolo. Singiqabula iguqa ngamadolo. Zizela zona. Hayi iguqa ngedolo, mayihlabe phansi ngedolo. Ziya understand ukuthi please ngeke lifikele la. Kumele kube njalo ukuthi kumele iguqa ngedolo phansi. Please idabuka apha ngokuzala. Mina la ngidabuka khona ngidabuka emzimkhulu esigodini sekeThoni Bush ngokuzalwa la ngakhulela khona ngaqhathwa khona nje konke ngakwenza khona. Waqhathwa? Saqhathwa phela saqhathwa nje. Kanti umbeje nje ukusukela nje akazi ukuthi waqhathwa mhlawumbe. Yabona abafana abancane laba. Nje ngicabanga ukuthi nakuyiphutha nje ukuthi ingane ibizwe ngesibongo. Ngicabanga ukuthi kuyiphutha ukuthi ingane ibizwe ngesibongo nje ubani igama lakhe. Iloko nje ikona lokho ngabe ubizwa ngakho. Hayi lokho esibongo. Ingane ibizwe ngesibongo nje. Ngiyakuzwa mfethu. Uthe usithathelela umuntu phela mfethu. Abantu abangawazi bayitshethi phela abantu ibliss mfethu. Alikho ngapha sebenza go TikTok abazi ukuthi ibliss kanti emculweni ikhona. Abantu bangazi kakhulu. Khona nje ingoma abangazi kakhulu ngayo eyayithi utsholo bofana yithi lo mfana uyedelela uyedelela lo mfana uyedelela ungiphuzisa utshwala bakho ungibize ngobhuti kanti ufuna ukungidelela ividiyo yokuqala ke le yakhe ku TikTok ngonyaka kwaku 2021. Yes. Kwaku 2021 manje badla ushaya imillion lo music video leyo. Ukunje ngalahle i-account yalo TikTok ngalonya ngabe sengiqale enye entsha lesenginayo. Lo ngoma leyo abantu bayithanda kakhulu. Bayithanda le ngoma. Uyayizwa ne message umphuzisa utshwala bakho. Umphuzisa utshwala bakho bese ngibiza ngobhuti.
Hey. Ngibiza ngobhuti uma ungakadakwa masudakiwe. Usuyaqala manje wena usuyinsiso kunami yabona. Inje kanjalo nje. Emculweni vele uqala nini umculo? Umculo kamaskandi uqala ngonyaka 2018. 2018. Ngika 2018. Uhambe kanjani umculo wakho? Noma kona yesakho ningqinamba lapha nalaphana. Kodwa ke angiyi ngeke ngithi. Ziyaqinisa. Ziyangiqinisa impela. Ubusakhipha i-CD noma EP? I-concert ne-EP ile-concert ephelele ebinathe. Bese solanye le-EP lethi usisi basemzini. Yipho ogcina ukuyikhipha? Iyona le usisi basemzini le. Ihamba kanjani ku-YouTube nayo? Ihamba kahle kakhulu. Ingona nje ngibona ukuthi okay. Le ngoma le ikiphi EP? Hayi lo indala lo ngoba le indala le. Indala le. Ugabe ngayiphi kule EP le? Ukuze ongakaboni afike uyibone. Ihamba kule nethi utshwaleni le nethi mama upho baba khathole tshwaleni. Yabona iyona le ihamba kunapha online. Yona. Sabona ibhesi igalelekile, abantu balikhonzile ngapha nangapha. Wonke umuntu ukhuluma ngomayogathi. Iqhamuka le yogathi manje. Ube umayogathi. Igama likelivele ngezigameko zakhona. Funa uzogameka vele. Linezigameko igama. Nowanga ngisaqhaza kakhulu yabona. Kodwa lokhu ke ko please la bese lizivelela ke. La selizivelela ukuthi hayi wena usobe ile yogathi le ngoba phela ama yogathi maningi khona ubani ba. Kodwa thi asithanda ukuthi ube yile ibliss. Ibliss ile mnandi kakhulu. Imnandi kakhulu. Uyabazi into sesilothu uphindile Buthelezi. Phela uphinde Buthelezi ngimazi kakhulu. uMandlunkulu kahle yabona uMandlunkulu wami ntwana. Ngiyambona nje uMandlunkulu impela wami ntwana. Yabona uma akimboni nje ngijula naye ngibona umkami kahle mangibona yena. Ngibona umkami. Hayi manje abakhongi usikhipha nini sikhona phela. Hayi ngizobathuma impela umalume ngizothuma impela. Kwamanje sengiyabona impela naye ukuthi abantu baje waphela imini ngaqala lapha ingcwele ngathi hayibo nayi imbaleke ibona lapha Buthelezi ke sengiyabona siyaqala nje wonke umuntu manje usekhulisa iphiji lakhe ngale ngane yaButhelezi ngithi hayi kahleni bo. Hey sebakubangisa hle. Sebeyangibangisa manje. Bengayiboni. Bathi bengayiboni yonke lento. Ngiyazi please ukhule ekhaya. Yeah. Awutshelanga igama langempela. Ekhaya bakuthi ubani Sibongo. Igama lami ngumongezi wakaJama. Jama. Jama Sibongo. Umculo vele ukhulu uthanda. Umculo phela maskandi nje umculo kahle lesikole ngawe emakhaya. Sikole ukhuliswe nje isikhuliswe obaba. Uyabezwa nje bekhalisa ama cassette besithula sibuke. Bekhalisa ama cassette ngize ngifisa ukuthi engathi ngangiyithathe le radio ngiyivula ukuthi abantu abaqula la ngeke ngibabone yini. Yabona. Singazi ngeke ngibabone belithi cassette engathi kwasuke sekwenze njani mase lithiwe yabona. Ngiyibuza mhlawumbe labantu ngabala le cassette kwenzakalani kahle yabona. Kube nje into kanjani. Ukhulisa nabo bomculo maskandi. Umculo wamaskandi nje ngamthanda nje kwakulokho njalo. Kwakusandile kwakambogo. Kwakusandile kwambongo yabona. Shuthi nje ngake kahle sasingenagesi indawo yangakithi engenagesi. Shuthi into ekivashele eThekwini. Mina ngijwayele into lezi zama DVD lezi angizazi bakwasinagesi. Mengikhaliswa nje lama radio la. Ayifake le DVD. Le DVD yasandile mfokambogo ethi kuyadabukisa. Ayibukele insizwa ayingasho ngathi yabona. Ngathi mase ngidlala ngathi yabona mase ngimdala ngizayenza la. Ngathi athatha ithina lami sithatha usipha ngathi ukuqoqozisa. Ngasho ngathi isifiso sami kahle hle phela umntwana ukufise ngathi ungaba uye lo muntu. Yabona. Iqembu ke uqala nini ukuhlanganisa wangiyabona akubona uperforma wenda angisazi music video noma uperforma khona nama dancers ukuhlanganisa nini wonke lamagida ngoma noma uvele unalo vele ekhaya okwenza kanjani. Leyanto iqembu lana into lena eseyiqale beku 2017
yizo noma bengari urekhode ngirekhode 2018 yazi into moyo-ke uyikhuluma ngiyiqale le nto nje kancane futhi ngiyiqala nje ngizilingisela amavidiyo ngizilingisela nje amavidiyo kuya ku-2018 ngayi engimaguma kahle ngalingisa ngengoma kaMthandeni eyayithi izolo beliduma lo vidiyo yahamba kwathi kwafika omunye umjito wangakithi oThokoza uPhumlani wathi ukuziqulela ubone ukuthi angeke kwenzeke ngathi awundoda wathi sikhuluma into ejule kangaka kwabhekiwa ngemali lapho wathi hayi kweneka indaba yemali hambi lapho ngavuka ngalapha esitudio lapha engodweni esitudio samablog ayi ngithi mangifika la ngibheke imayikhi lapha phezulu ngithi ndoda ngizorekhoda awubona ukuthi umisa kanjani ngekufikele phela imayikhi lapha phezulu ndoda awubona ukuthi wenza kanjani ngizorekhoda la funa ukurekhoda futhi ngeke ngize ngigibele esitudiweni uyamkhomba nje ufika sikhomba abantu hayi ngiyafuna ukuyenza le nto kodwa ukugibela esitudiweni ngeke ngigibele yena yenza iplatinum yakhe ya yehlisa nje kahle yabanga wenza njalo wayehlisa nje kahle yabanga yalingana ngiyathi ngakwazi ngarekhoda ukuthi mase ngingena amabhekhingi imele iphinde ibuyele phezulu ke manje awasha le album wokuqala le ya kwakuyiyona ngiyayirekhoda phela ibona ukuthi yazi into bokuqala plus ungazi ukuthi iza kulethelani uthi manje la madoda asimoshela imali azimoshela imali ubunge kuyithole vele imali ke into yokuqala vele yasiyahamba ikhipha ke into labantu ba support sayikhipha sitima siyikhipha kahamba kwaku-24 ngithe ngithi hayi ngihambe ngodlala lapha ku-24 udlala lapha emsemkhulu nenye ipromotion elapha ihlelo siqofi hayi le ndoda amadoda lawa angazi isidalo ngiyahamba kodwa ngithi ngiyokudlala uyazi ukufika emqimbini ungabiziwe ufika amanzi okufika wena uzwe usuzoqela la kulabantu lana uthi hayi ngihambe ngifike ngihlangana nomnethu uDlokodla ngithi ndoda ngisaqala ukudlala la athi hayi ijoyine ngifike u200 eish hayi u200 phela ubamkhulu kumanga usayiqala le nto okay kukhiphe khise kukhiphile ngidlala ayafene yabuya le mali yafene yabuya le mali ngoba isiphoswa abantu lapha cishe ngihamba no600 ngayibona inkulu ma 24 yodlala lapho ngakulongiphusha yes ngithe kuyi24 kusoba ilonje kalo sikweleti hayi ngithenta omunye uDlokodla athi angeke ngivelela kwilonje asikweleti ayi ngiqala ngithi hayi khona ithuba elikanje nalihle phela ngoba isikweleti no besekhulile noma bengafika nalezi ngaleli akulo kodwa usekhulile kodwa hayi awusende isithombe sakho asifake kwiposta hayibo hayi ngithi mangilele ngiphinde ngiyikhiphe ifoni nami ngiyibheke le post ngithi mina lo la hayi ngiphinde futhi ngiyifake uma ngiphapha manje lo ngibuka le post angeke ngiyaqala ukuvela kwipost ngisajabulela lokho sajabulela nje ukuvela kwipost injalo nje umqulu nje musafika ukuthi hayi ngiye ngiyodlala ke lapha ngiye ngodlala sithi masiyodlala abanye abafuthi phela abanye sebenamali sebehamba ngama-quantum ini siyazama amatekisi mangingaphila amatekisi la sasomisa kanjani futhi ayibona nje hey ngizima la ngizima le yanto inzima nakhona abantu bakuthakasela bangithakasela hami nama ngifike estage yabonana nevidiyo amakhulu ngangidlala phe enquthu le ngishabe ningingo phansi ngithi yavidiyo ngangilapha enquthu ngangifaka uzintshati stage mina mase ngifikile ngifike ngenza umsebenzi ave ukuthi ngishaya nale ngoma leyo tshwala ngadlala ngiyayithi sesibasemzini lapha ngiyawufuna inkinga ungiculela namhlanje uvela ungishaya ungithala musa yangiroba please yabona leyo ngoma liyana wala ngoma ayizwa imnandi leyo ushaya lapha ngayibona le uzugiqo wephathi ushaya ingoma cha ngiyazi ngaqusha lana ngaya ngezulu kunjani umjejelo wekhuluma emzimkhulu khuluma ngeyikhuluma ukuthi yazi wayiperform
wathi mawumculi kubalekile ukuthi uphinde futhi uqaphune engomeni ezindala Yes. yabona ungathi usodlala umsebenzi omusha emqembeni Yeah. Eh. Qinisile. ngoamanje uzobona ngathi abantu abakujabulelanga ngoamanje ubadlalele ingoma ebibe ngazazi yabona masufikile nje emqembeni festival ayibe khona vele ingoma emsebenzi engomeni lesezintsha ayibe khona futhi kuyangoma leyano uthi le yona yangifaka ebantwini yabona uzobona ke inhloko nawe uzabona ukuthi ya ilapho ngayo ilangamamela khona ngathi lento ayishoyo futhi uqinisile ngoba na wafika lapho kwaku 2017 odlala wavuka wathi 20 years ago azange ayidlala ingoma eyayikhiphe ngo-2017 lo nyaka wadlala kulo album Shuthi kuyasebenza. Nawe futhi ufaka ngiyakusebenzela. mina ngisebenzele ngiyibonile futhi ngisebenzele Uthe iphi ugcine uyikhipha? beyikhiphe manje ngezi-4 zikamasha Manje. Iyancanca kodwa. iyancenga-ke nje wonke ematheni manje yabona ukuthi nobengangazi mase uyiqala usesha futhi athi mayithi ngilo ngiyahlola nje ama-views la ngithi Akhuphuka. khuphuka ngithi hayi bathi sesikhuphuka nga Uperforma bakubiza kodwa. ukuperforma ngagcina ngiperforma lapho inqunu khona enye ngangiperforma kuyona i-festival eleso esanda kuvuka Oh. igama layo siyakwazi ukwenza kwenzeka angangiperforma kuyona siyona engicabanga ukuthi sagcine ngayo enye futhi engizabe ngiperforma kuyona laphana esiyaqinisekisile ama-30 ugumasikandi Yeah. Manje umbheje umsukelelana umbheje. umbheje uyosukelana Ngani? Ngiyabathi wena usukela umbheje. ngimsukela ngani angami ngisukelana nohlanya mina yabona uhlanya nje ayisukela umbheje ngeke ngize ngimsukela umbheje nje uyinja vele nginamazinyo yabona uyinja nje futhi ngathi yakhuluma incancathi ikhonkothe nje laphana umbheje into enze laphana unevideo yakhe noSibani yabona angazi babekhuluma ngani bengithi manje ngeke ngibuze ukuthi manje wasufaka mina mawukhuluma noSibani lo nto bengikade ngikhuluma ngayo khona ivideo kaSibani ethi umbheje uyisigebengu uyasephendula usethi umbheje akathole mina wawuthethe akathole mina ngitholwa bawoso ubani yabona ngangibuza lokho mina wase ngambona lokho esebhizi lapha nelokho esebhizi ngifana ngalokho eselokho ebhizi selokho ebhizi nami manje angazi ukuthi ngwaphela mina bekumazi elokho ebhizi nalo mfana lo ubani ofana lo mfana lo lemimopo yakhe lelo Oh, sweet. lo mopo wakhe lo bengimazi ebhizi na uyekile ke manje uyekile Ubhizi nawe manje. ebhizi nami manje angazi Ngatrend apha, free trend. ube ngatrend nesanoSweti lo Hayi ngeke funa into enebliss. Manje singalindelani kwibliss ngonyaka ozayo vele EP yosidedelela futhi nakhona. Ngizotetela ngiyozayo Ngiyozayo. ngizotetela ngiyozayo Ususanda kusiphi studio manje? Ula eGoli umsenda ngale ekhaya. azasebenza ngani kodwa sikhona futhi nesinye isila eGoli Oh. sikhona futhi esinye isila eGoli sama-Blue Studio ya sisebenza kusona Na bathandi bakho uthini kubo please mfethu? kubathanda bomculo wami nje ngale nje ngibonga kakhulu support ukukhula kwama-followers ngiyabona impela abantu bangithakazele bangilandela nje ngiyabonga kakhulu nje kuyeza nje nokudla kwendlebe yes Kuyazwakala mfethu. Nathi namhlanje sithi nje sikulande sizohlala nawe mfethu. Ngiyathemba ukuthi noma usokhipha wona uzophinda ubuye la ekhaya futhi. ngizophinda phela ngibuye phela la ekhaya kuyafana nasemsamo yabona Yebo. kuyafana nasemsamo lekushiswe khona impepho yabona ukuthi uzoqela ngoba phela nje mangithola ikhona ngathi imali ayikho kodwa-ke kumele ngizame phela ngoba phela ya ndawo leyana ngiyibuka ngenye indlela yabona indawo olifika lama-artist ngoba ngilo ngiyabuka phela ngithi hayi le ndawo makufika uSibani bani endawo yili yabona
manje mina ngizothi ngiyekelani leli thuba yes Kumele ngisebenzise. ngicela ukuthi uphinde ubuye mfethu sivakashele nami ngiyathanda ukuhlala nawe ngiyabona namhlanje sikhuluma ngamsebenzi sizoxoxela nebliss nje kamnandi Yeah. funa futhi masukhiphile uphinde ubuye ungabaleki la ekhaya la hayi ikhaya leli and futhi nje ke hayi khulileka mfowami noma yinini masufuna nje ubuye shisa ucingo naye inamba yami indoda Yeah. khona ngifuna ukudlulisa lapha ezweni na umsebenzi Nawu ngifisa ukudlulisa umsebenzi lapha ya sithemba ukuthi nabahleli bemcibe bazothi ukwanda beqashe please ya angithi abanye noma ungazeli ukuzoperforma just ukuba khona bengaqasha emcimbini wabo kuba khona nje Yes. ya kuba khona emqombeni hayi asithemba ukuthi ibliss wasiyalibona ningenile kubantu futhi balikhonzile nenqwela abantu yonke indawo ya TikTok. balukhonzile ke nje basakhuluma bahlele emqombeni saqala kakhulu bahlele emqombeni belikhumbule igama labo Yeah. lapha nginenkinga inabantu nje abanokuhlala ngenamba zethu Yes. sokudlala ngenamba zethu athi umuntu umtshela umqembi nomqembi awuhlelayo bese nje phelela nya okay umuntu manje mayihlele manga ezobhuka manje sicela ukuthi asebenzise i-email Yebo. ya sebenzise i-email manje ngwayini kulabantu sebenako lokudlala ngenamba zethu yabona Nayike hayi for please before sikudedeleke sine quiz thina sidlalayo la ekhaya yabona nje mama ngithi mina mhlawumbe usikweletu noma into encane uzokhetha oyedwa umuntu yeah qala nje before siqhubeke ubani umuntu odumile osefonini yakho nje osho ukuthi ayinanga inamba yomuntu onayo odumile nje ngokwama contact akho umbona ngathi ayicamile inamba enginayo odumile usibani bani namba enginayo ayisiningi kakhulu ziningi hayi baningi abaqule enkuluma nabo la kanti uma ungayena phela umculo umuntu nje osho ukuthi udumile ngaba umculi noma ngaba yini kusho ukuthi usibani bani noma baningi kakhulu hayi nginenamba yesikhofa la ha liyaxoxa lesikho nginenamba yesikhofa nginenamba yesikhofa hey noma isihlalo nje sengibeke sona ayisiyashisa kodwa ayisengihleli ke phela ukubeke ukuthandela hayi uthi angeke ngihlale esihlalweni sakhe manje sinikeze mina ngokusemthethweni umthandeli futhi ukubeka ube inkosi uMaskanda ya ungibekile impela ufama nqe unginikile lokukhosi unginikile lokukhosi sashisa siyashisa kodwa ngizosithatha ke phela ngoba into engandele bani into engandele bani ngiyakuzwa mfowami ya hayi ngiyazwakala asingangena kwi-quiz nginombeje ngibe no-sweet imop khetha wani hamba nobani angeke ngihambe nalo mopho lo hamba nobani nomopho lo nomop uyokhetha umbeje hayi okay ngibe nethwasa lekhansela nobahuphi hamba nethwasa ngibe nosikele empela ezoba nombuzeni hamba nosikele akakini yeke nje uthi ngibe nosikweletu ezoba nonyana mhlophe ngizohamba nosikweletu ngibe nobaba uphuza ezoba nobaba uhasha ngizohamba noba uphuze kemasi ngibe noZanefa Ngidi ebe encane ubani Zanefa uba uZanefa uculi bekubiza abaculi bini ayazi mina Zanefa ngimazi uma uZanefa engathi ngihamba nonto encane ngoba Zanefa ayangazi ngibe lo Sminoff uzoba ndombeka nobani Sminoff noNjobo hayi ngihamba ngesimino okay fethu okugcina ngene sizoba nombuzi kulo ubani uMdumazi uzoba nenkosi yamagcoka ngihamba noMdumazi uMdumazi njengamanje iphi album oyidlalayo osathi nje awu ngoba manje
noma unganayo mhlawumbe udlala iy'ngoma 1-1 or yiphi ingoma obusayidlala kulezi nsuku Ngoba bengisayidlala noma usayikhonzile kulezi nsuku nje konje ngiyayidlala zona zonke ngiyayidlala zona nginewe ngiyayidlala nje zona ngiyidedele nje ingena Mfethu please mina nje ngithanda ukuthi ukugcina mfethu Yeah. angibonge nje ukuzivakashela ngizohlala nawe namhlanje hayi akubonge mina mfowethu akubonge mina angithemba ukuthi emakhaya please leli ngiyathemba ukuthi ni-enjoy i-interview yami naye uMayogathi uMfakajama but uzosho ama-social media yakho ukuthi utholakala kuphi nakuphi ngikhona laphana ku-Facebook Mayogathi SA enama-followers 50k manje ngaphansi kwa-50k lipokozo akusayimi ngikhona ku-TikTok Mayogathi SA esanama-followers engilanga ngicabanga ukuthi ko-30 bani okay yimi loyo ngikhona ka-WhatsApp kwinamba ethi 078 079 41 46 ungiphindela 078 079 41 46 hayi bafethu lapha emakhaya cha nisupport please konke ama-social media handle zakhe hambe nobuka umusic wakhe ku-YouTube khona nayo yonke indawo la efake khona please uShepard iPerfect TV sanithanda emakhaya ngithi nje mina